Iziphathimandla kulesifundazwe zikhathazekile ngokunyuka kwezibalo zabantu abatheleleka ngesifo iCOVID-19. Izibalo zakamuva zikhomba ukuthi lesifundazwe sinezibalo eziphezulu uma kuqhathaniswa nesaseGauteng, kanti kuthiwa izibalo kamuva bezingaphezu kwezingu-2000 ngosuku. Kodwa umnyango wezempilo esifundazweni uthi isifundazwe asikabi sehlandleni lesithathu lokutheleleka kwabantu ngeCOVID-19. Izibhelu zakamuva kwaZulu-Natal kanye naseGauteng kukholelwa ukuthi zibe nomthelela omubi. uHulumeni ukhala ngokuthi baningi abantu abangalandeli imigomo yeCOVID-19. Singavuma mhlawumbe ukuthi ama-unrest esibe nawo ngenxa yokuthi abantu bebehlangana ndawonye behamba ndawonye bengaqhelelani nawo acontributile ekutheni inamba zethu noma ama-infections zethu osuku aqala kukhuphuke njengoba ebeseqalile ekhuphuka and aqale 7 days ago. Bangaphezulu kuka 1.6 million abantu asebegomile kulesifundazwe. Iziphathimandla zithi abantu baqala ukuhudula izinyawo ngokugoma ngemuva kwemibiko ethi kunabantu abashone ngemuva kokuthola umgomo. Siyacela ukuthi abantu bakithi bangathuki kakhulu. Yes, bakhona labo bantu abawu28 okuriportwe ukuthi badlule emhlabeni ngenxa yokuvaccinatwa. Asinayo i-evidence okwamanje noma into ephathekayo, kodwa inhlangano leyo kuyiyona yona regulator yokuSAPRA iya investigate. Kodwa uchwepheshe kwi-research and innovation unombono ohlukile. What we are seeing is a question of whether we are going to peak anytime soon or not, and that depends really on the extent of social mixing. When we look at the numbers on day-to-day basis, they keep fluctuating. Londe Khatebe, SABC News, Mgungundlovu.